Kune-page lapha ku-Facebook elikhona naku-YouTube okuthiwa izingqondo zikamaskandi. Liyathanda ukuyibuza le question, liyathanda ukukhuluma kanjena. Khambe libuyele kule question yalo. Ngenza ividiyo la before 2023, 26 August, before iParis. Ngabuza ukuthi onke lama questions ayekuphi. Lo mfutho ongaka osukhona after kufeaturishe uLwa, after kufeaturishe uNomcebo Zikode, after kufeaturishe uMahu abasuka ngalo umculo wepiano. Hayi kuphi onke lama question. Because sonke siyazi ukuthi iqhawe belingayingeni indaba yokustreama amamiliyoni bekuthiwa ama-views ayathenga. Ngaphinda ngabuza ukuthi ngale 16 months 17 months edlule alokho osekwenzakala sekumele manje singasakwazi ukuphefumula, sakwazi ukuphila, sesizoxinwa ngento eyenzeke 17 months ago for the past 12 years and a half. Ube kuphi lo SK? Yini ayenzile savuka sayibona? Angawathola lawo ma questions akhona ukuthi ama-answers athini. Akekho waphendula. Siyabona lapha kuhlale kuthikhwa lapha kucomparishwa lapha ukuthi into ukuthi injani la, into ukuthi injani la. You understand? Ama followers nani. I understand mina ukuthi into ezeke in the last 17 months. Ushintsha kanjani umlando ka 15 years? Ubecashephi umthandeni? Kodwa ke ngoba ihlala ibuza lensizwa or angazi noma intwazi umnazo page. Funa nje kumphendulo ukuthi ngale album lezi number akhuluma ngazo. Khonto yakho ohlwa kuyiveza. Esenziwe le album le kakhulu. Ezinye zezinto esengizoziveza. La album yakhuzana on the first day yahamba phambili kumaskandi ngokushaya ama-views are more than 500,000 views or streams nge-first day ku-Spotify. Asazi noma kwakubhala lokho or usakhumbula indawo zama-followers ukuthi mangaki. Baphinde futhi album yakhuzana yazogadla ukuthi ibe number 1 kuma debut album, weekly album lapha ku Spotify. Yashaya ama-views up between or ama-streams up between 2.2 million kuya ku 2.6 million streams. Konke lokho asikuzwanga, sikutshelwanga. Anitholanga information, yafika late. Besikhoma ama-record la esenothanda kangaka. Angidlala nezingane album yashaya 2 million ngakaphene 2 days ku YouTube. 2 million streams YouTube. Yayi ma trending song ngengoma le ku number 3 isanda kuphuma 2 days and a half. Imbongolo naye ku number 5 within 3 days. Yilo namantombazane ayiku number 7 within 3 days iphumile. Asiwazi ama-post okhuluma ngayo lapho. Sacela usikhombisa lawo ma-post ke kulabantu abanama-followers amaningi benza into enzokhuzana. 1 million in 1 day angidlala nezingane featuring Thibelo Khuzana. Nakukhohlwa futhi nalokho. Ama-trend adenziwa uKhuzana apha hamba khona. Ama-article kuma-newspaper, iSolezwe, Ilanga, Daily Sun, News 24, Independent Online, Citizen, onke lawo maphepha lawo.
kuma-top albums eSouth Africa week of November 15 to 21 yayihleli phezulu album kaKhuzani angidlali nezingane. Ngisacela ukubona awenu. One ngicela ukubona ka-SK ukuthi yake ba number 1 kuma charts Spotify until today. Ngicela ukubona ka-Smirnoff. Angindibona abafakile. Ngicela ukubona bobabili abantu lapho ukuthi ngalokho kushoyo according to your analytics kwenzeka kanjani kwaphelelaphi. Angithi yabalidayo ama views because ama views siwabangala nezinamba. Number 1 May 21 November album kaKhuzani. Top artist wayo number 1. Noma uYouTube akana-updateanga kwenzakalani. Lokho kwenzeka within the first week, within the first 2 weeks. Konke lama record ayenzeka. Khuzani become the first African artist to top Apple Music's album charts. Ngithi sakhuluma ngaKhuzani, sakhuluma ngazi inamba, sakhuluma ngama record. Lezi edithi Khuzani okuphi. Ingalikelela iqhawe. Lapha ke kwakwenzakalana. Nakhona ngisacela omunye uMaskandi okwathopa ngealbum yakhe kuma iTunes. Ngisacela lokho ukubona nisivezele phela. Angithi niyaveza ubufakazi. Sicela ukubona kwenziwa ama-album enu. Angithi nilwa indaba ama followers ukuthi mangaki lapha ku Spotify nelindaba yezinamba lapha nama streams ku Spotify, right? Kuzobe kunomcimbi ozobe khona eCarnival City omkhulu okwakhulu. Umcimbi weminyaka 15 years to celebrate ukuthi uKhuzani neminyaka more than 15 kule ndima. Song of the year kule album kaKhuzani kumhlobo wenene. Ubani omunye uMaskandi okwakwenza lokho wawina i-Song of the Year other than uKhozi FM. Ubani osewina kabili kuKhozi FM as uMaskandi artist. Ubani osewina kathathu 8 editions zakwa SABC. Ubani owina kumhlobo wenene as uMaskandi beside uKhuzani. Ubani nayo record leyo lanijampa waquluwele unakho uMahu eshaya into yakhe imlolozo yakhe yasuke eyishaya. Alright, anginankinga. Wavuka nani? Wavuka neveni uKhuzani. Kuzo isidididi leso maqala unyaka. Ingoma yakhe yareach imillion uKhuzani ethi Ronaldo. Amanye amamillion akhona awasikile le album. 5 amamillion so far. Ukubona umunye osasika amamillion awu5 esakhiphile njengoKhuzani. So linda sobabili. Ufuna ungazi ukuthi ubani lo. Uzobe eyo share istage uKhuzani no Ricky Ross. Kade overseas attend ama-Grammy uKhuzani. Yonke lonto leyo information eningayivezi engakhuluma ngayo. Lokho nisibelesela ngezinamba nama views. Lento uKhuzani yenze more than 12 years. Ubecashiphi kanti lo owin enimthandayo? Ubekuphi ngaso sonke isikhathi leso? Angidlali nezingane 1 million ku Spotify. Angidlali nezingane another million Khuzani futhi. Ubelanda indebe yakhe kusemthethweni uKhuzani le yamasama ayiwina ngealbum umqhane thawula. Le iRasta elali busy lihlakaza lihlikiza le ko TikTok nabangani balo nensonto emakhanda. So kudinga futhi uKhuzani akwenzele ngakubalanga la. Ikuphi okushodayo mhlambe ongafisa ngiqede. Iyo yonke imlando engakhuluma ngayo la. Benibheka nesithombe manje ukuthi ikhanya kanjani le ndodo kaKhuzani. Wayingafani kabani. Ubani owina eqala kunomunye bayo nendondo ebhedayo. Ubani onendondo ebhedayo because le yaqala phela. Yadizona nini ngesinye isikhathi.
So le comparison enilokhu niyenza over and over Khuzani akasekho lapho. Siyazi ukuthi nisafika into yama-views, siyazi ukuthi nisafika into yama-streams, siyazi ukuthi nijabula ukuthi wa Nombuzeni, uMahu noNomcebo Zikode bafika bazophakamisa lo muntu obese kunzima angasazi ukuthi uzophunyuka athini ngoba ubegaxele. Bafika bamsiza bambeka lapha bambeka khona, cause if abamsizanga ubekade banjwe yini all along, yini ebimvimbile, cause benikhona nongazi YouTube nongazi Spotify. Lanini ijele liphule nini yonke lemlando le lezi ngoma seyifika kamuva njengoba sekuyigugu kangaka ustream elanini lekade libhizi ijele liyibambile lento yama-million eyanini uKhuzani esha 7 million inja nogoda kwi-album A1 ku-YouTube. So ngazama ukukhuluma lento agenda yini, siyazi ukuthi ngapho kuyibomvu kuyashoda sometimes indaba yokucabanga. Into mangathi isingcunyana kunina, hey wonke umuntu kumele azagola impela umuntu asangane, sekumele sifane nani siyobambelela kulonto leyo njengani futhi niyayiphusha why ningaveza ama-million aKhuzani lawo 5 asewatholile nge-album yakhe. Ingani ngakhuluma ngakho konke lokho, zonke lezi zinto engiqeda kuyibala why ningakhulumi ngazo? Ama-achievement awenza ku-Spotify ngayo le-album uKhuzani nge-30 days wonke ama-record wesewashayile. Imaphi kumele awagijimisa ama-streams ukuthi asemangaki? Konke lokho kwenza nge-30 days. Into yenu nina enisajabule enisafikayo kulento yama-streams nama-views ukuthi inijabulise inisanganise. Kwagoqa kudlalwa iy'ngoma zonke kuphinde kuyodlala iy'ngoma zakudala lesi azobonisha lokho ukuthi khuphuka ijele umjolo lowo ngavele ngamnika zonke lezo ngoma lezo ziyakhuphuka cause kwagoqa lento yokuthi kubele selinto eyodwa umuntu abambe lento engathi Pitbull akasayiyeki. Usigade umziya seniyoza impela nophushe kuze kube ingoma emnandi ke ibona limnandi noyiphusha impela ke futhi ke impela noyicindezela ogodweni andlala kuze kubonakala ukuthi hayi yiyo. So sesiyabonga lo mqhathaniso ngithole i-competitor manje. Khuzani embangweni lwenzama ukumfaka kona wawina kudala futhi ngeke ukhave. Sacela ama-song of the year 3 kuyena, sacela namasama a-modern 1 kuningi sacela kuyena. Sacela album izoba na modern 7 wama-million kwi-album A1. Izinto nje ezi-simple basic things. Siyanibona ukuthi nizamile from 2023 August until now. Hayi siyanibona ukuthi hayi niyayimisela ndlala, kodwa ke lokho akusho ukuthi khona into mhlawumbe engcono lihlukile ngeqhawe leni. Lilento eliyiyona nje. La hamba la upika wapikeka, siyababongela abapikayo la ugawu lapha eligawula khona kagawuleka, kodwa lokho akusho ukuthi useyinqwele. Kusho ukuthi lawo maculo lawo abantu bawathandile ahamba kahle online kuphelela lapho. Ngiyabonga.